Amanda, ngeke phela. Kade ungiziba. Sekusendela ama-message awu-3 manje. Awuphenduli. Ngifuna imali. Anginayo imali. Ama-trunk angigugele. Futhi wona ade wagcina ungipha nemali nje. Manje nje ngiyayidinga le mali le. Sacela ungiphendule manje. And ngiyayidinga. Serious. Hawa, Hola. wahlala lapho kwenzeka ntoni mfethu? Hey, Athi awukho right. mantombazane ngasifuni mfethu. Wena kwenzeka ntoni mfethu? Amanda mhlawumbe sengibhalela ama-message awu-10 angiphenduli. Ngidinga imali. Udinga imali. Udinga kwi-cherry ne? Uyidinga kwi-cherry imali. Yeah. Mamela ndoda, amantombazana akasithandi. Yabo? Afuna ulala nathi. Awusazi ngalento yakho. Yini wena manje yini? Ngiphethe ibhilhaza mfethu. Ibhilhaza yini ibhilhaza? Chenene. Chenene man. Chenene lesi. Ngithengile. Musiveza phela. Afuna Siqaleni. Nastinki. Mana ufika kubodokotela. Musukhala phela uzoba right. Uzoba right. Yazini mana. Uzomela senze iplan yeso. Uzomela ubodokotela. Uzomela ufonele igirlfriend yakho ufuna imali. Manini. 1000. 1000 phela. Manje ncane yena. Okay ke uzobuya ifuna mase usifuna ngesinye isikhathi so manje 1000 rand. 2000. Uzoyenza. Ngizenzani? Hey, angazi mina. Ibhilhaza chokha mali clinic, kumele uqamba mangathile. Clinic. Okay. Lungile. Uzothi kushoniwe kini eCape Town. So ufuna imali yokugibela ne? Ya kushoniwe kini eCape Town ufuna imali yokugibela uphinde futhi ureturn 2000. 2. Nama ngisuka la ngifuna imali kowami ne. Malini? 500 just nje ukwenza ikhanda ngibathi njani? Mina 2000 kodwa na 500. No, but ngifuna every week imali so mase phela inyanga bese ku 4000. Ay. Ha? Ngani? So masuka la uzonza exactly bakutshelile right. Ntombi yami ayinamali kahle. Angazi ngibe nomngane wesithithisi njengawe. Ibhuti. Masuka la ufuna imali. Vuma yes angithi. Simple. Musa kulothithiza la. Hayi kodwa hayi. Hazi nginenkinga. Kanti noma ngithi inkinga noma ngithi bad. Kodwa umavalo ucela imali. Hayibo bengithela mngeda lelo bad. Umandla. Shutho wabokela omkhulu. Owazi. Uyafika umavalo. Ngenyanga edlule ngicela imali. Kanti kahle ubani ofanele nike omunye imali phakathi kwethu? Hayibo mina ngazi ukuthi umfana kumele kunike imali. Hayi ko, uyicela kimi kumavalo. Ungitshela ukuthi ufuna ukwenza ikhanda. Uyalibona? Ngoba efuna ukwenza ilakhe. Ngiyamtshela angeke ngikwazi. Wena ufana unike mina imali. Yena uzoyifuna kimi. Ngiyambalela. Shuthi umandla uthatha kumavala lomkhulu. Umavala uzindoda yakho
Usaqonda ukuthini ke manje masuthi angikhuze yami? Indoda yakho ifaka umqondo omubi endodeni yami. Isindoda yakho. Oba umqondo omubi. Ngoba engaphucuzekile kumbona uMavala. Ekulista imali uyicela kahle nje, uyaphucuzeka. Wena uMandla akaphucuzeki. Uqonde ukuthini? Ngiqondela ukuthi ngikushilo ungizwa kahle. Ayibo, akaphucuzekile manje. Akaphucuzekile. Hayi phela vele ngeke ukubone lokho. Akaphucuzekile. Ukumbona uMavala. Uke umbona uMavala wazi mase qhamuka nje. Hayibo, kahle wena. Kodwa Kuzindoda bengisaxoxela yena lokho bengisaxoxela. Uyafika ke uMavala. Uthi ngifuna imali ekhanda. Ungifuna imali zokugcoka. Hayi, Ngihlangana nalokho mina. Kufanele ngigqokise yena mina. Ngenze yena ikhanda. Ubazowenza mina ikhanda. Ubani ozowenza mina inzipho? uphelelwa yini ngempela? Angisazi. Hayi wena. Angisazi. Angisena mali nje mina. Ngiyabikelwa nje ngoba kuzophela inyanga. Kusho ukuthi hayi uzofika ezofuneni. Angazi ngizoyithatha. Angazi nje futhi ngizoyithatha. Kahle kahle uMavala. Nomandla. Kufanele behlukane. Awukhuza indoda yakho. Ikhuza. Lo mkhubezana mina ngeke ngimthande. Umkhubezana Angeke Kuze yakho ngiphucuze ngoba yami menginika imali iyaphucuzeka. Kuze yakho ngiphucuzeka. I-challenge ivume. Akwazi nje ukuthi umuntu umnika imali yena akavumi uyanqaba. Usibindi. Ungcono uMavala. Isibindi. Ngiyakushiya futhi mina. Kaji. Ngiyaphela njani? I'm sorry. Ngam. No, yo. Kade ngithatha into pause and now yazi ama first pause nje. Oh yeah. Right? Yo. You're right, phela. Eish. You're right. It's just then. Right. But couldn't listen. Doesn't matter. It's a thing. Imali. Yena. Food. 500. Isishone beginning niyo. Asibhekene ngekhaya yabo, mina ngosomgibele nganga ekhaya ngasenicross so. Uwekhaya ngatheni cross. Wangasala lutho. No, kusinengaza sekhabo, mina ngiyacela. Nginika imali on free cash rate. Ngiyacela ngiyengiphi. Mama. Yabona lekhona nalekhona yabo kufanele ngwenze ikhanda, kufanele ngwenze. Okay, ngizobona. Sis? Ngitheni lesikole. I will see ngizobona. Simale kufuna kimi. Kwenzenjani? Oh baby, ay akukho kuhle. Akuzi kahle. Oh, la. Kwenzenjani? Awufuni ukwazi, awufuni ukwazi. Hayi phela kumele ngazi. Kwenzenjani? Sichenene baby. Sithathe bisichenene. Umavala, yazi? Ngakutshela ukuthi uhlwa noMavala. Uye. Sithathe bisichenene. Yazi, laphule kodwa ngishilo na baby. Ephule mina masangcule nje. Hayi, Mavala. Ile yaphule na baby. Kodwa asikhuluma lo. uMavala iphuli. Khona iphuli lapha yakhumbula la. Sasaya khona mina na. Yakhumbula? Umavala ungangisa khona indawo eseceleni kwalapho ke. Ngazombona. Kunephule engcolile. Ngazombona nini ukuthi hayi nomngane right. Manje yabona baby. Manje ekamereni ngizothi lokho ngiyana Hayi ncane. ungangilingi ke mina. Ungangilingi ke mina. Awu baby, ubuhlungu nje ngizwenze njani? Awu, ubuhlungu. Awu. Ngaphandle emazongiyezela imali kadokotela. Hayibo wena. 1000. 1000 nguthathe phi mina? Baby.
Ngifuna nami ukuyibhubesi lapha empedeni. Manje uma unganginiki, uyabona ukuthi ngizohlala kanje. Hayi bona ngi-KO ke. Hawu baby. Hawu. Nguthatha apha mina. Hayi ngeke. Kodwa unabhiba ukhofe. Uma vala amuphi imali. Hayi. Uyambona umngane wakho mava akho umqondo wasithi. Hayi. Hawu. Osimbo. Hayi. Ha. Awungafuni ngibona Ngizuluka. Hayi bo. Hayi. Angizokunika phela imali ngoba ngifuna ube yibhubesi. Hawu. Ngempela baby. Ngizokunika. Hawu baby. Thana sami. Hawu baby. Hawu.